umhlabeleli number 84 ekulebweni isikhathi somkhuleko. Emva kwalapho ngiyocela ukuthi umama wami umpostoli asikhuphulele enkosini ngomkhuleko bese siya ezweni lanamhlanje. Ngizocela umama noZipho Meya asiqalele umhlabelelo number 84 ekulongweni isikhathi somkhuleko, isikhathi somkhuleko, isikhathi somkhuleko. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. Oh
Ukholwa akukho ukumthokozisa uNkulunkulu esitholakala kumaHebheru chapter 11 verse 6 esisinikezwe umama wami, umama wethu egameni lenkosi yethu Jesu uNkulunkulu emsebenzisa. Ngizocela uMathenjwa angifundele izwi ke onke amazwi sowafunda sengathobe ngayithola imic ngokukhulu ukusithoba ngiyacela izwi ke esikhuluma ngalo ngaphansi kwesihloko esisiphiwe namhlanje litholakala encwadini yesililo chapter 3. Ngizocela sifunde uverse 40 sijobe siye kuverse 44 egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Indaba uNkulunkulu asiphe yona ikulelozwi isililo esisibhalelwe umprofeti uJeremiah. Jesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Kristu inkosi. Press isililo chapter 3 verse 40. Yeah, 40 no verse 44. Masiphenye sicinge izindlela zethu sibuyele kuJehova. Verse 44. Wazembesa ifu ukuze imikhuleko yethu ingafinyeleli. Amen. Hallelujah. Inkosi ngayibusise ukufundwa kwezwelayo. Unumber 40 uthi masiphenye sicinge izindlela zethu. Umuntu nomuntu makaphenye acinge indlela yakhe abese ebuyela kuJehova. Ngizocela siye ku2 Korinte chapter 13 ngoba uyayichaza umpostoli uPaul uverse 5 ukuthi iziphi lezi zindlela akhuluma ngazo lapha kwisililo ekufanele sizicinge siziphenye izindlela zethu bese sibuyela kuJehova. 2 Korinte chapter 13 verse 5. Isihloko sithi uPaul ululeka ukuba nabo bazihlole engakafiki. Verse 5. Zihloleni nina nibone ukuba nisekukholweni yini, nizivivinye nina. Kanti anizazeli yini ukuthi uJesu Kristu ukinina? Uma kungenjalo ningaba kwaliwa. Amen. Uthi ke izindlela lezo kukhuluma ngazo encwadini yesililo izindlela zokukholwa ukuthi umuntu nomuntu akazihlole ukuthi usekuyo yini indlela yokukholwa. Abesethi uverse 44 lapha encwadini yesililo abesethi uNkulunkulu uzembesa ngefu ukuba imikhuleko yethu ingafinyeleli kuye. Kukanjani ukuthi uNkulunkulu azembese imikhuleko yethu ingafinyeleli kuye uma singabantwana bakaNkulunkulu abazihlolayo usuku nosuku bezibheka ukuthi basesendleleni zikaNkulunkulu? Angeke kwenzeke ukuthi uNkulunkulu azimbese imikhuleko yakhe ingafinyeleli, imikhuleko yabantwana bakhe ingafinyeleli kuye. Encwadini yeSambulo chapter 5 engicela siwufunde uverse 8 ukhulumini uNkulunkulu ngemikhuleko eyenziwa yithi silapha emhlabeni ayifanelwe ukungafinyeleli kuNkulunkulu imikhuleko yethu. Bazalwane ngicela sifunde uverse 8 kuphela encwadini yeSambulo chapter 5. Kuthe selithabathile incwadi izidalwa ezine namalunga angamashumi 24 awaphansi phambi kwewudlu
kuyilelo nalelo linehabhu nezitsha zegolide zigcwele impepho yemkhuleko yabangcwele. Amen. Hallelujah. Imkhuleko yethu bangcwele ifanelwe ukudlula iziyofika ezitsheni zegolide eziphethwe ngamalunga neziphethwe izidalwa. Kuthi lapho iwudlu, lapho inkosi yethu Jesu Kristu ibona bethula imqhele beyibeka phansi, ibona lezi zitsha, ibona lomkhuleko. Ngiyayithi ke mina uma ngifunda lelozwi ngithi sengiyabona inkosi yethu Jesu ibuka kulezi zitsha zegolide, ibisibona umkhuleko uma mina ngingcwele, ibona umkhuleko wami inkosi ibisiyawuxosha, ithi ufunani umama Maseko, yini edingwa umntwana wami umama Maseko uma ngingcwele. Bese kwenzeka lelizwi ubaba umpostoli avamise ukulisho ukuthi umuntu uthi kuNkulunkulu, Nkosi uNkulunkulu jump, abesethi uNkulunkulu how high my child. Akwenzeki leli verse eliwisililo 3 verse 44 kutholakala ukuthi imkhuleko yomuntu ayifinyeleli uNkulunkulu uzisithe ngani ngefo. Yini eyenza ukuthi imkhuleko yomuntu ingafinyeleli uNkulunkulu? Izono. Yingakho kufanele ukuthi umuntu akazihlole ukuthi usesekholweni yini. Uthi ke umpostoli Paul azivivinye umuntu. Uma ke bazalwane kukhulunywa ngesivivinyo, isivivinyo intoni? I-test. Hallelujah. Isivivinyo i-test. Uthi umuntu akaqale azihlole. Kubizwa ukuthi umzalwane nomzalwane ahlale phansi, ngisho nami engikhulumayo ahlale phansi, alibonge igama lenkosi, azihlole abese yazivivinya. Namhlanje ke uNkulunkulu usinikeze izimo noma amaphuzu awu5 umuntu okufanele azivivinye ngawo. Angithi umuntu uma ebhala i-test kuba khona imibuzo. Angithi bangcwele umuntu uma ebhala i-test noma ebhala isivivinyo khona imibuzo umuntu ayiphendulayo. Kufike kube khona umbuzo bese umuntu enze njani? Eyaphendula. Uma sephenduliwe abese yahamba kuye komakwa. uNkulunkulu usinikeza namhlanje, uzosinikeza lembuzo noma lezi zimo eziwu5 umuntu nomuntu azohlala phansi naye ayibhala, sibhale lesi sivivinyo, ayibhale le test, futhi ayizuma kwakimi, futhi awuzuyisa kubaba umpostoli akumakele noma umama umpostoli, kodwa nguwe ozophendula, nguwe futhi ozomaka. Uhleli noNkulunkulu wakho uzihlola ubhala le test. Lezi zivivinyo eziwu5 zibizwa ngokuthi ama-qualities of faith. Isimo somuntu okholwayo. Ufanele abe njani umuntu okholwayo? Uma lithi izwi likaNkulunkulu, uma sithi isiqubulo namhlanje, ngaphandle kokukholwa akukho kumthokozisa uNkulunkulu. Okungukuthi uma mzalwane lembuzo ewu5 noma lama-qualities awu5 noma lezi zimo eziwu5 usuziphendulile, wathola ucorrect, kusho ukuthi uyamthokozisa uNkulunkulu, ngoba kuyobe kusho ukuthi uyakholwa. Ngeke wenzeke uverse 44 uwe, ngoba wena eyakhe imkhuleko uNkulunkulu akayisithezi ngefo, ngoba wena uphasile lembuzo. Lembuzo iy'mpendulo zithengwaphi? Azithengwa ndawo. uNkulunkulu usinikezile already izimpendulo zalembuzo zalama-qualities of faith. Ngicela siye ku2 Peter chapter 1 sizofunda ku verse 3.
no verse 4 kuphela ukuze uyobona mzalwane ukuthi sifeyila le test nje kodwa izimpendulo sizinikeziwe. 2 Peter chapter 1 verse 3 and 4. Siyafunda lo 2 Peter chapter 1 from verse 3. Isihloko sithi amakholwa mawakhuthalele umsebenzi wokukholwa. Amakholwa kufanele akhuthalele ini? Umsebenzi wokukholwa. Akukho kumthokozisa umuntu ngaphandle kokukholwa. Umuntu engakhuthele akhuthalele umsebenzi wokukholwa, akhuthalele ukwenza lembuzo yo5 esizoyithola. Ngicela ufunde verse 3. Njengokuba amandla akhe obuNkulunkulu esinikile konke okuqondene nokuphila nokubesaba uNkulunkulu ngokumazi yena owasibiza ngenkazimulo nobuhle bakhe. Verse 4. Esiphiwe ngakho izethembiso eziyigugu nezikhulukazi ukuze ngazo nibe ngabahlanganyeli nesimo sobuNkulunkulu, nibalekele ukubhubha okusezweni ngezinkanuko. Haleluya. uNkulunkulu usinikeze lezi zimo ezu5 ngoba usinikeze ngamandla lesi isimo sokukholwa noma lezi zimo esizokhuluma ngazo yizimo zobuNkulunkulu. Uma usuphasile, uma usuyiphendulile yonke lemibuzo kwathi correct kuyobe kusho ukuthi wena usunesimo sobuNkulunkulu. Kuyobe kusho ukuthi wena ubalekele ini? Ukubhubha nezinkanuko zani zezwe. Kodwa uma kulamaphuzu ayisihlanu wena kukhona eliyodwa ngoba onke lamaphuzu they are interlinked, axhumene. Akufanele ube nawo 3 awu2 ungabe nawo. Akufanele ube nawo 4 eyodwa ungabe nawo. Udinga ukuba nawo onke ukuze uphase ukuthi uNkulunkulu uzoma nawe ungabe usabhubha futhi ubalekele izinkanuko zezwe. Utheni uMatthew 6 verse 10 ubiwa khona uthe umkhuleko osawuphiwa inkosi yethu uJesu mayenziwe intando yakho uNkulunkulu ephi la emhlabeni njengokuba yenziwa kuphi ekhaya ezulwini. Okungukuthi kuyenzeka ukuthi umuntu ayiphile impilo yasekhaya ezulwini ela emhlabeni. Ingabibikho kumuntu lenkulumo yokuthi ayingeke nje ukuthi kukhulunywa indaba yokuthi ungcwele wena uyakholwa wena usanyathela intuthane. Utheni uNkulunkulu ngentuthane ezweni lakhe? Utheni ngokunyathela intuthane? Khona nakukhulumeni ukuzithethelela umuntu engafuni ukuphila impilo isimo sobuNkulunkulu. Iphuzu lokuqala ukumesaba uNkulunkulu. Uyamesaba yini uNkulunkulu? Awukuhlale phansi nawo uzitheke ukuthi uyamesaba yini uNkulunkulu. Ngicela sifunde uMshumayeli 12 uverse 18 kuphela. Uma sifunda iverse elilodwa akusho ukuthi umzalwana akasipike kulelo verse. Uma usuhleli phansi wedwa ekhaya uyafunda namanye amavesi angasekla nangezansi. Ngicela sifunde uMshumayeli 12 uverse 13. Nakho ukuphela kwendaba nalapho sekuzwakele konke mesabeni uNkulunkulu ugcine imiyalo yakhe ngokuba lokho kungokwabantu bonke. Amen. Haleluya. Kungokwabani? Kungokwabantu bonke. Ibishop, archbishop, umpastor, umfundisi, umprofeti, ubani. Ukumesaba uNkulunkulu uyini? Number 1, ukwesaba uNkulunkulu kungugcina imiyalo yakho. Uyayigcina imiyalo yakho namakhono ayikhethayo. Uthi ayilo unzima ngeke ngikwazi ukwenza lo, ayilo ngeke ngikwazi ukwenza ngoba bengisanda ukwenza ukuthi.
Haleluya. Ukumesaba uNkulunkulu sekwenzekile konke, semshumayelile ngama la phambi kwenu, kodwa kudingeka ngiyenze njani? Ngimesaba uNkulunkulu. Sewudumisile, sewuthandazile, sewufakazile, sewunikelile, kodwa sekwenzeke konke, akutholakale ini? Ukumesaba uNkulunkulu. Ugcine ini? Imiyalo yakhe. Sewuprofethile, isiprofethi ezimangalisayo, kodwa yenze njani? Gcina imiyalo. Lokho kuyini? Ukumesaba uNkulunkulu. Asithola number 2 ukumesaba uNkulunkulu, Izaga chapter 8 verse 13. Kuyini ukumesaba uNkulunkulu? Hleli nawe phansi uyathika ukuthi hayi cha ngiyamesaba uNkulunkulu ngoba ngiyayigcina yonke imiyalo kaNkulunkulu. Ngicela sifunde. Ukumesaba uJehova ukuzonda okubi, ukuzidla nokuzikhukhumeza, nendlela embi nomlomo wobuphoqo ngiyakuzonda. Amen. Uyakuzonda okubi? Uyakuzonda mzalwane okubi? Noma ukuzonda ngoba kwenzeka kamakhelwane? Uma sekwenzeka la endlini, haya kubi phela isikhathi. Uhleli phansi nawe uyathika lelo phuzo ukuthi uyakuzonda okubi. Uhleli phansi nawe ukuthi uyamesaba uNkulunkulu. Uma mzalwane kusekhona umuntu okwazi ukuzibona wena ungcono kunaye, uyazikhukhumeza, awumesaba uNkulunkulu. Engani lo muntu, Genesis 1 verse 26, engani umfanekiso kaNkulunkulu. Ukanjani ukuthi umbone lutho unawe? Kukanjani noma ngabe unjani, noma ngabe sihlupheke singakanani? Lithi lelizwi Izaga 8 lithi ukumesaba uNkulunkulu, ukuzonda okubi, nokuzonda ukuzikhukhumeza, nokuphakama, nomlomo wesiphoqo onobuphoqo. Ukhuluma kanjani nomoya womuntu? Uyazitheka, uyasihlola, uyayibhala le test, ibhalwa nguwe futhi izophendulwa nguwe futhi uzoyimaka. Kodwa uNkulunkulu khona uyabuka ukuthi wamaka ucorrect, kufanele ngabe kuba wrong. Iphuzu lesibili ukulalela. Uyamlalela yini uNkulunkulu? Exodus 23 sofuna verse 20 no verse 22. Verse 20 no 21 no 22. Uyamlalela yini uNkulunkulu? Ubakhuluma ubaba wethu afundise athi uNkulunkulu mayikhuluma nawe ungasho ukuthi hayi sengiyaqedela ukwasha, awuthi ngirinse bese ngiyahamba ngiyokhuleka. Ungamlalela uNkulunkulu, lokho kuyacela ufunde. Exodus 23 from verse 20. Bela ngiyathuma ingelosi phambi kwakho ukuba ikulondoloze endleleni, ikuyise endaweni engiyilungisileyo. 21. Yiqaphele, ulalele izwi layo, ungayicunuli. Lokhu ayikuthethelela iziphambeko zenu ngokuba igama lami likuyo. 22. Kepha uma ulalela nokulalela izwi layo, ukwenze konke engikukhulumayo, ngiyakuba yisitha sezitha zakho, ngiphambane nabaphambana nawe. Haleluya. Sewuyoqhubeka ke mzalwane, uzwe ukuthi ngeke wenzeke uverse 44 wesililo kuwe uma ulalela uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu uyoba yisitha sezitha zakho. Lana bekukhulunywa ngengelosi ngoba kuyi Old Testament, kodwa uma siya kuJohn chapter 14, uma siyolalela siyezwa ukuthi kukhulunywa ngoNkulunkulu, umoya ongcwele, umduduzi, umsizi usephathile wakhuluma ngaye umama wami enkonzweni yokuqala yokuthi silalela siholwa ngumoya ongcwele. Uthi ke uma ufuna ukuthokozisa uNkulunkulu, uNkulunkulu angeke aze abe yisitha sezitha zakho uma ungamlalela.
kubiza ukuthi hlala phansi umlalele, ngoba njengoba uNkulunkulu eba yisitha sezitha zakho, uma uyabona ukuthi uyamlalela, uthi igama lakhe likuyo lengelosi uNkulunkulu umoya ongcwele, nguye uNkulunkulu uqobo lwakhe. Uma ekhuluma, noma ngabe ukhuluma ngobani, angakhuluma ngomntwana omncane, uma nje funde izwi lomntwana omncane uyalalela yini. Noma uthi hayi mina bengisafuna ukwenza ukuthi kusho ukuthi sengiyobona ngenyanga ezayo ukuyenza le ntando, uyalwazi usuku lwakho lokuhamba emhlabeni? Uyazi yini ukuthi inkosi uJesu izobuya nini? Mhlambe ngesikhathi ushifta lo myalo ushiftela inyanga ezayo, mhlambe ebusuku namhlanje yabuya inkosi, kusho ukuthi usele wena ngoba awulaleli. Hallelujah. Iphuzu lesithathu i-test ubhale i-test yakho. Ngiyamethemba uNkulunkulu umoya ongcwele uzokwenaba kumzalwane esehleli yedwa eseyibhala le test, ewafunda lamavesi, uzoqhubeka uNkulunkulu. Mina ngisho lokho ngenxa yesikhathi. Iphuzu lesithathu, quality number 3, iqiniso. Unalo iqiniso ngokaJohn chapter 8 verse 31 no 32. Unalo yini iqiniso mzalwane kuwe? Uma iqiniso ungenalo, imkhuleko yakho, angithi sonke bangcwele njengoba silana sinezidingo esinazo, angithi akekho umuntu ongathi asikho isidingo asikhulekelayo. Akekho umuntu ongathi asikho isidingo aya kuNkulunkulu eyocela ukuthi uNkulunkulu amsize, amkhulule kuso noma amenzele kuso. Kodwa uma ungenawo lama qualities, ukumesaba, ukulalela, iqiniso kuwe, uNkulunkulu uyazisitheza, umkhuleko wakho awuhluleke kuye. Ngicela sifunde. Khona uJesu wathi kubaJuda abasebekholiwe nguye, uma nimi ezwini lami ningabafundi bami isibili. 32. Niyakulazi iqiniso, neqiniso liyakunikhulula. Amen. Hallelujah. Uma nimi ephi ukhulumile, uma la kwisession yokuqala wakhuluma ngani? Ngezwi. Hayi uNkulunkulu ngiyaye ngithi mangikhuluma nabazalwane eBrentini, utholakala ukuthi ngeSunday uNkulunkulu ukhulume ngezwi siseBrentini. Utholakala ukuthi masithi silalela inkonzo, ubaba lapha bekhona, izwi elifanayo nobaba ubelikhuluma. Ngithi kubo uNkulunkulu egcizelela izwi endlebeni zami nezakho silizwe kuze kube kabili kubantu abahlukeneyo. uNkulunkulu usuke inkosi uJesu isho lamazwi evamise ukwasho ithi ngiqinisile, ngiqinisile. Isusho kimi nakuwe esilizwa lelizwi, silizwe siseBrentini, sibuye siyolizwa sesilalela inkonzo ekhaya lethu. Usuke ethi uNkulunkulu ngiqinisile, ngiqinisile. Hallelujah. Namhlanje uthi uNkulunkulu uma nilizwa izwi, ngilalele ngiyamuzwa umama ekhuluma la, ngithi hayi ke Nkosi, kusho ukuthi namhlanje uthi uqinisile, uqinisile. Uthi uma silizwa izwi likaNkulunkulu, uthi iqiniso siyakulazi, and neqiniso liyokwenza njani? Liyasikhulula. And usho kanjalo uma la uthi iqiniso alidingi ukuchazwa, alidingi ukusekela. Mzalwane, unalo yini iqiniso? Uma ungenalo iqiniso, awuzihlola, awulibhale le test. Uma ukhuluma iqiniso yini? Uma wenza iqiniso, wenza izwi yini? Ngoba inkosi yethu uJesu, John 14:6, ithe iyindlela neqiniso. Ngesikhathi uqala ukhuluma amanga, ngesikhathi uqala wenza amanga, ukusho ukuthi awunayo inkosi uJesu. Ngoba inkosi uJesu yini? Iyiqiniso.
iqiniso mzalwane ulenza ngisho mama umuntu wesifazane kade uhlubu anyanisi uhlubu anyanisi bese uthatha amakhasi kaanyanisi mhlawumbe waphethe ngeplate noma ngetray noma waphethe ngechopping board usuyothela emgqonyeni kadoti uthi mawuthi uyawathela kube khona ikhasi eliphumela ngaphandle komgqomo kadoti unalo yini iqiniso lokulandelela uyomxosha le noma uthi uyaphuthuma wena uyasho anyanisi wakho so njengoba liwe phansi nje awusakwazi ukuthi lokhu uxoshana nalo ngoba liphehlulo awusathembekile iqiniso lihambisana nokuthembeka umuntu oneqiniso uthembekile awuthembeke ekhasini lika-anyanisi kodwa uthembeka kuNkulunkulu othe umhlaba uyisenabelo sezinyawo zakhe unalo yini iqiniso mawukhuluma awulona uhlobo lomuntu oluthi sengisedolobheni usho ungakaphumi nasendlini ngoba khona ukufonelayo uthi hayi sengisedolobheni ngilanje edolobheni sengizofika kanti awakaphumi nasendlini amanga incwadi yesambulo itheni bonke abaqamba amanga bakuphi bangaphandle kwesango lezulu ngesikhathi uqamba lawo manga usungaphandle kwesango lezulu namhlanje uNkulunkulu uzothi ukuze mzalwane athokoze ngawe ukuze nalapho ukhuleka nalapho ukhuluma uNkulunkulu ayizwe into ayikhuluma ayikhulumayo kungabi nefu elisitheza konke okwenzayo yiba neqiniso emlonyeni wakho khona into engiyikhulume nomzalwane maye ngifonela athi nje kulabo abanamafoni awu2 athi awunakho ukukhala ucingo ngabe eceleni ngizobuyela kuwe manje ngeke ngithi kuye musukuthi manje ngoba njengamanje uyavalelisa uzobuyela kanjani kimi manje thana kimi uzobuyela kimi emva kwemizuzu ethile ngoba njengamanje usayobamba lo liyaqina awubuyeli kimi njengamanje kimi uthi akuvale ngoba usawubamba lo lokhu amanga olimini lwakho mzalwane yiba neqiniso unoma yiba neqiniso lokwenziswa likaNkulunkulu yiba neqiniso lokuhamba ezindleleni zezwi likaNkulunkulu yiba neqiniso umuntu oneqiniso ukhombisa ukuthi uyamesaba uNkulunkulu ngoba ngesikhathi uqamba amanga komunye umuntu usitshela ukuthi uqamba amanga kulo muntu okhuluma naye kanti usuwaqamba phambi kaNkulunkulu kanti awulona ikholwa wena uthenge u2 Peter chapter 1 amakholwa mawakhuthalele imisebenzi yakhe yokholo iphuzu number 4 uhleli phansi nawe uyayibhala le test haleluya njengamanje sangilalela kodwa uyadinga ithuba ungabe uhlobo lomuntu ohlala nokubhiza lungenaso isikhathi nokuhlala noNkulunkulu uma ufunda incwadi kaMarko chapter 1 lapha verse 30 35 36 inkosi yethu Jesu Kristu uqobo yayibuya imonyuke kubafundi bayo iyoba nethuba uthi mawufunda kulelo zwi uMarko 1 lithi abafundi bamcinga kwakusekuseni bamcinga bathi mabemthola esayokhuleka esayokhuluma noNkulunkulu unalo uyini wena lelo thuba namhlanje uNkulunkulu uzokunika mzalwane liphendle lelo thuba uyobhala le test haleluya bathi mabeyithola inkosi uJesu abafundi bathini bathi bonke abantu sonke siyafuna ungabe uhlobo lomzalwane oluthi luyakholwa lifuna ukuthokozisa uNkulunkulu kodwa lihleze lu-available kubantu hleze ukomakhelwane hleze uvakashelwa hleze uvakasha awuzosithathaphi isikhathi sakho noNkulunkulu sokutheka uphuzu number 4 ukulunga
Izaga 21 verse 3 ukulunga ulungile yini mzalwane? Siyafunda Izaga 21 verse 3. Ukwenza ukulunga nokwahlulela kukhethekile kuJehova kunemihlatshelo. Amen. Haleluya. Uvela umango lwesine wahlala kuyo le ndaba. Haleluya. Ekhuluma ngokulalela. Wathi ukulalela lapha ku1 Samuel. uNkulunkulu akakuthokozeli imihlatshelo kumhulalela. Lana uthi uNkulunkulu ukwenza ukulunga kuyenziwe. Haleluya. Lana kakhulunywa ngalokhu ukulunga okutholakala encwadini kaIsaiah 64 ngithi ko verse 9 mangaphazame elithi izwi lenkosi ukulunga kwemvelo kufana nezigwede ezibolileyo. Kukhulunywa ngokulunga okwenziwa umuntu. Haleluya. Ukulunga okwenziwa yimi nawe mzalwane. Unakho yini ukulunga? 2 Corinthians chapter 5 verse 21. Ikuphi lokhu ukulunga okukhulunywa ngakho egameni lenkosi yethu Jesu? 2 Corinthians chapter 5 verse 21. Siyafunda incwadi 2 Corinthians chapter 5 verse 21. Ongasazanga isono wamenza isono ngenxa yethu ukuze kuyena senziwe sibe ngokulunga kukaNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu ke udinga njengoba ngiqeda ukuthi kulunga kwemvelo kufana nezigwede ezibolileyo. Akafuni lokho kulunga, ufuna ukulunga kaNkulunkulu. Lokho asinikeze khona akhulume ngakho ku2 Peter chapter 1 verse 3 and 4. Usinikezile lokho kulunga kwesimo sobuNkulunkulu. Haleluya. Uthi kulunga kuhle kukhulu. Ikuphi lokhu kulunga? Ukuzahlulela. Haleluya. Ukuzahlulela sewuhleli phansi nawe uzibona ukuthi uyazi ngona la. Uyakhuluma ubaba wethu uPostoli uthi umuntu uvuma izono kusukela encane ena4 years. Angeke ukwazi ukuthola lokho uma ungenaso isikhathi sokuhlala phansi usihlole uzivivile. Uzohlala uyibona nje uright wena, uzohlala uyibona nje ungcwele wena, uzohlala uyibona wena ulungile wena ngoba uyakwazi wena ukufakaza makuthiwa isikhathi sokufakaza, ngoba uyakwazi ukushumayela makuthiwa uyashumayela, ngoba uyakwazi ukuthandaza ukudumisa. Kanti uNkulunkulu ufuna ukulunga lokho asinika khona ngokuthi owayengesoni isoni wamenza waba isoni. Okhuluma ku1 John chapter 1 athi umpostoli John ilokho esakuzwa kuye ukuthi uma sizivuma izono uthembekile ukuthi asithethelele asihlanze kuzona. Yilokho kulunga uNkulunkulu akushoyo okudinga ukuthi umuntu njalo ahlala phansi usuku nosuku ezibheka ukuthi akho sono enasenzileyo. Haleluya. Ngilinganisa ngokuthi umuntu ephuma enohambo uthatha isicathulo sakhe asipholishe asibhone sicwebezele sibe isibuko azakwazi ukuyibuka kusona isicathulo sakhe. Igceke lakhe liphaviwe amapavers uzohamba ediyeleni. Haleluya. Kodwa ngiyabuza mzalwane ukuthi sehambile ediyeleni lomuntu isicathulo sakhe for 20 minutes sisuke sacwebezela yini? Sisuke sacwebezela njengoba ephuma endlini. Suke sekukhona udust. Sekudinga lo muntu ahambe ephethe ini indwangu yani yokusula ini lesi sicathulo. Kanjalo nathi ilokhu kulunga uNkulunkulu akufunayo. Ngoba utheni umuntu ethakonile akanasi isono uyasikhohlisa. Alibonge igama lenkosi.
ngakho siyadinga awukwazi ukuthi wena uthi ulungile awuna dust awukwazi ukuthi uthi ulungile wena lokho wathethelelwa 2000 years ago inkosi uJesu ilenge siphambanweni ngikhuluma ngomuntu ohamba ngesicathulo ehamba etiyeleni ngikhuluma ngomuntu kungekho moto ahlangane nayo kwathiwa imthele ngothuli kodwa noma kanjani futhi 20 minutes mkhulu kakhulu 10 minutes isicathulo sakho sesinodust ngoba yini usendleleni uyahamba nathi sikuphi sisendleleni theni sililo lithe phenyani licingi izindlela zethu sisendleleni siyahamba sekhaya ezulwini sisendleleni siyahamba sembusweni wethu ngeke kungawuthola udust akekho umuntu othi lize lishone ngakhulumanga nomuntu uma ukhulumile ukhulume kanjani umuhleli wedwa ukhulumile kodwa nocingo nampo WhatsApp nampa ama-call unemihlinzo uyahlinza uhlinzeka njani kungenzeka uhlinzeka kungenzeka ubuyele ey'ndleleni zakudala zokungcola ngemihlinzo ngemicabango uyadinga ukuvuma isono uyadinga ukulunga ukuvuma isono kuwukulunga phambi kukaNkulunkulu hayi phambi kwabantu usuzobona uhlolwe abanomoya kaNkulunkulu ukuthi ulungile njengoba emphambi kwami nje lo ulungile ngoba uyasivuma isono sakhe usuku nosuku ukulungisiswa okukhulunywa ngakho bangcwele ukulungisiswa kokwenza izwi kaNkulunkulu ikhona lenkulumo yomuntu othi mina ngiyawuzwa lo myalo ekuthiwa wambuliwe owambulwe sisey'nkonzweni zabesifazane owambulwe sisey'nkonzweni ngoJulayi owambulwe sisephasikeni mina kade ngakholwa mina nje lento le esekuthiwa siyeke mina lokhu ngayenza kusukela ngikholwa futhi uNkulunkulu uyangizwa futhi uNkulunkulu uyangiphendula kade mzalwane usuphumile eqinisweni usuphumile kulaleleni uNkulunkulu usuphumile kumesabeni uNkulunkulu ukulunga awusenakho ngoba wena ubambele uNkulunkulu ubekuzwa phela uNkulunkulu ngalezi zikhathi ngoba ubazi ukuthi akabambuleli lo myalo uJesu Kristu inkosi ngithi uNkulunkulu uzothi kuthina namhlanje ukuze athokoze ngathi bamba izambulo uNkulunkulu azambulayo kakhulu ngezwi alibonge igama lenkosi sike sakhuluma nomunye umzalwane ngathi kuye uyabona yini ukuthi usuku nosuku ubaba umpostoli ekhuluma nje inkonzweni zaphansi phakathi ney'nsuku ungathi uNkulunkulu wembullet page uthi uNkulunkulu uyalazi le page kuse ngakusasa ambule elinye uNkulunkulu elingafani naleli layisona haleluya athi uyalazi lona uyalazi kuse ngakusasa khuluma ubaba umpostoli athi uNkulunkulu leli lona uyalazi ubiza uma kuyinhlanhla uma ubaba ethumele izwi ngolesibili aphinde athumele umyalo ofanayo ngolwesithathu kuyinhlanhla ngolwesithathu wambula okunye uNkulunkulu ngolwesine wambula okunye uNkulunkulu uma mzalwane ungenaso isikhathi sokuhlala phansi uthi uNkulunkulu sambulile namhlanje Nkosi ngiyaqala ngenxa yokwesaba nokulalela neqiniso nokulunga kwakho ongiphe khona ngiyalenza leli alikhulume ngolwesibili maqhamuke elinye ngolwesithathu ngiyalenza futhi ngoba uma uhlobo lomzalwane oluthi mina kade ngakholwa mina lokhu ngakholwa ngo-1952 bengenza kanje mina lo ngakholwa ngo-1952 bengithi mangabe nje ngithi Nkosi
kuwukuthi nokuthi buka izinto enginazo, buka izinto ezenzeka kimi. Hayi mina kusho ukuthi ngiyakholwa, mina ngilungile. Kodwa uNkulunkulu esambulile. Mzalwane izobuya inkosi uJesu. Usale sabambelele impela endala. Uthi Isaiah 43 uverse 18. Ithi ungasayikhumbula izinto zakudala. Uzungahlinzi nangazo. Abesethi uverse 19 ngoba mina sengilethe okusha. Hallelujah. Ikuphi lokho kusha uNkulunkulu akulethayo? Imiyalo yakhe. Kukhona umuntu obambelele impela zakudala athi yena wafundiswa uma wakhe lokho. Uma wakhe wayomkhokhela omkhulu ebandleni. Ngakho akakwazi usethini manje sekuthiwa senze ukuthi angikwazi ukwenza mina ngoba mina nakhe ngakufunda ebishopini lami. Ukulungu nakho nje mzalwane uwena uzobaka le test. Umsuhleli phansi uyivivinya ukuthi izwi likaNkulunkulu mayilembula uyalenza yini. Phuzu number 5. Litholakala ku1 Peter chapter 1 verse 15 no 16. Iphuzu lokugcina le test yethu. Nami kufanele ukuyihlala phansi ngibhale le test. Nawe ufanele ukuhlala phansi uyibhale le test. Ngicela sifunde 1 Peter chapter 1 verse 15. Kodwa njengoba nibizayo engcwele, manibe ngcwele nani ekuhambeni konke. Verse 16. Ngokuba kulotshiwe ukuthi manibe ngcwele ngokuba mina ngingcwele. Amen. Hallelujah. Iphuzu lokugcina number 5. Isivivinyo sami nesakho kwi-test yakho ozoyibhala ungcwele yini. Ngoba ongakubizayo wakubizela ekukholweni. Unjani? Ungcwele. Kuyini ukuba ngcwele? Ukuzahlukanisela umzimba nempilo yakho uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu usinikile isimo sobuNkulunkulu. Ungcwele yini? Ubuyalalela mzalwane wonke lamaphuzu alisali leli gama likakonke. Konke. Umugcina imiyalo kaNkulunkulu uyigcina yonke. Umuntu wenza iqiniso ulenza lonke. Umulalela uNkulunkulu ulalela yonke imiyalo. Uma ulunga uyalunga kukho konke. Nalana lizothini masibe ngcwele. Kukho konke esikwenzayo masibe ngcwele. Umuntu ongcwele umuntu othanda izinto ezithandwa uNkulunkulu. Azonde izinto ezizondwa uNkulunkulu. Uyazicheka mzalwane ngesikhathi ubhala le test ukuthi azikho yini izinto ezizondwa uNkulunkulu kodwa wena uzithanda. Uma kuke kwaba khona into uNkulunkulu ayizondayo kodwa wena uyithande noma ngabe uyithanda ngenhliziyo, uyifailile le test. Imkhuleko yakho ezofinyelela uNkulunkulu. Ushuda kwaqala ukusihlola, awukaqala ukusifinya. Ngicela siye encwadini yamaHubo chapter 97 sofunda verse 10 kuphela. Egameni lenkosi yethu Jesu njengokuba wasibizayo engcwele. Nathi masibe njani? Asibe ngcwele. Siyafunda amaHubo 97 up verse 10. Yebo verse 10. Nina enithanda uJehova zondani okubi. Uyagcina imphefumulo yabamkhonzayo. Uyabasindisa ezandleni zababi. Amen. Hallelujah. Uthe Exodus 23 uthe uyoba isitha sezitha sakho. Ngani? Ngoba wenze njani? Ungcwele. Umuntu uthanda uNkulunkulu, uyakholwa, uyikholwa, uyamthokozisa uNkulunkulu, uyakusindisa esandleni sababi.
asindise nomphefumulo wakho ungcwele yini phambi kukaNkulunkulu. Lamaphuzu ayisihlanu uNkulunkulu athi uma siwenza, uma mina nawe mzalwane siwenza, uma sesisihlolile savivinya sayibhala le test, wabona wathi correct, umesaba uNkulunkulu yamesaba, wathi correct, ukulalela uNkulunkulu yamlalela, wathi correct, iqiniso unalo, wathi correct, ukulunga unakho, wathi correct, ubungcwele bukhona. Uthi uNkulunkulu uyobuya thokoza, uyobe usiyathokoza ngathi, uyothi mawukhuleka yenzeke incwadi isambulo 5 uverse 8, umkhuleko wethu, umkhuleko wakho uze uyohlala ezitsheni zegolide esiphethwe ngamalunga awu-24 nezidalwa ezine. Inkosi yomusa ingibusise. uJesu Kristu uyinkosi. Ngizocela ukuba ngicele ubaba wethu, ubaba umpostoli, sikhulekele sibongela izwi egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, bese ngibuyisela kumphathi ohlelo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Baba, egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo, uNkulunkulu onomusa, uNkulunkulu onesihawu, siyabonga ukukhonza uNkulunkulu okhulumayo. Usukhulumile. Sisize Nkosi sikwenze lokho umoya sekukhulumile ebandleni. Sisize uNkulunkulu wethu ngoba emzimbeni wakho Nkosi Jesu oyibandla awufuni isitho somzimba esenza okwaso. Ufuna kwenzeke lokho kuyintando yakho. Siyathandaza Nkosi ukuba intando yakho yenzeke kithi, yenzeke ebandleni lakho njengokuba uthanda usekhaya ezulwini. Siyabonga Nkosi ukukhuluma kwakho. Siyabonga izinto siphezona eziwu-5 itest okufanele siyiphase. Sizwile ukuthi asikwazi ukuthola u-60% silahle u-40. Asikwazi ukuthola u-99% kulahleke elilodwa. Kodwa kuze uphase kufuneka u-100%. Ngoba khona emhlabeni la kuphaswa khona ngo-60 noma ngo-70, kuphaswa nge-total ngoba wena ungcwele. Moya wakho sinikeze yena ungcwele. Indodana yakho uNkulunkulu yahamba emhlabeni yabangcwele, noma wayithwesa izono zethu kwakufanele ukuze thina silunge. Siyabonga Nkosi, siyacela ukuthi uqhubeke ube nathi, sezwele ukukhona bakho kulezi inkonzo. Sisize Nkosi kube inyoni zezulu zingayithathi le mbewu, abuyele emuva umuntu engasazi ukuthi kuthiweni, ngoba zonke lezi inkonzo ziqoshiwe ekhaya ezulwini. Mase simi phambi kobuso bakho ziyovela uthi wakhuluma, bese sithi thina wawuphi Nkosi, umveze umntwana wakho maMaseko ukuthi kwakungena kwakuyimina. Sisizeke siqaphele konke okukhulunyiwe, sikuzwe sikwenze, ngoba kunesibusiso. Uthe ukuthi Deuteronomy 28, uma nililalela nokulilalela izwi lami lezibusiso ziyokunehlela phinde zinilandele. Siyacela-ke Nkosi ube naloyo uqhubeke nathi usidine. Mbusise umntwana wakho okhulume ngayo, umgcwalise kakhulu, umbiyele nomndeni wakhe, sibanikela kuwena uJesu Kristu inkosi. Amen.